Baba wethu ongcwele, Yise wenkosi yethu Jesu. Nasemini ke Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga ukuthi inkosi uye wasivuse ekuseni Nkulunkulu wethu, ngoba wena uzela ulalo hlala njalo Nkosi yami usigadile. Siyabonga ke Nkulunkulu wethu ongcwele sikule nkonzo. Siyabonga sikule nkonzo Nkulunkulu wethu ongcwele emdletsheni. Lapho abazukulu bejabula besenogogo wabo, lapho abazukulu bejabula benokhokho wabo bemenzela le nkonzo. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, ngoba wena ungumhlengi wethu ohlala njalo Nkosi yami, uhlenga iy'mpilo zethu emini nasebusuku. Siwa sivuka thina, kodwa wena uyahlenga Nkulunkulu wethu. Uthi wena Nkulunkulu wamazulu, siyoze siguge sibe mpunga, wena unguye, siyoze sibe mpunga, wena unguye. Siyabonga ke Nkulunkulu wethu ongcwele, ngoba sibabonile abahamba phambili kithi sebeziyimpunga, kodwa abalibalanga elakho igama, abakhohlwanga ukuthi wena unguye. Baba wethu ongcwele nomo wethu, hlala naye ke nangalesi sikhathi, umgcine umqhube Nkulunkulu wethu ongcwele, kuthi uma wenza kahle uyoba nonolo lude. Sibonile unolo lude kumama Magumede hlezi. Kakhulu kumama uXulu. Nje ngiye ngithanda ukucula khona, kodwa angikwazi. Ngicela usitha angiculele, azongiculela ingoma ethi ena wanginika umvuzo omkhulu. Wanginika umvuzo omkhulu. Wanginika umvuzo Siyabonga, siyabonga kakhulu bazalwane. Ngathi mina sengisenkonzweni ke manje, oh konzweni zemcimbini sephathini. Bengifuna ukubona nje abantu bayakwazi nonyakaza, ngiyabona ukuthi nonke niphilile, nijabule, ni happy. Ake sisho sithi kumnandi ukuba lana. Kumnandi ukuba lana. Nice to be here. It's nice to be here. Kahle kahle mina ngazi ukuthi sizokwenzani lapha. Sacela ubhuti uSipho azositshela ukuthi sizokwenzani. Mina ngimile nje angi-understand ukuthi kwenzakalani. Over to you bhuti Mdletshe. Yamnandi ingoma. Hey, yamnandi ingoma yakho mama. Sanibonani nonke. Yebo. Cha okwami mncane. Njengoba uqala umcimbi okwami nje kuzo namukela kuphela. Uma nginamukela ngiyanibona nonke. Kodwa kokuqala ngizokwaqala ngimukele laba abahloniphekile ngenxa yokuthi ibona abazalwane namhlanje. I-birthday kahle hle. I-birthday. I-birthday impela. Sithe asihlele senze siyenze i-birthday. Usuku lokuzalwa kukagogo nabanye azalwa kanye nabo ngesikhathi esisodwa. uNhlanhla Priska. Shine, Mr. Hla. Cheers. Umnqobi lo wanqoba izizwe. Uzani lo? Umagumsi. Engathi ke into yakhe ithe ukuthi xaxa ngoba neminyaka yakhe ithe xaxa. Ithe kuba nesisindwana ngoba yena iminyaka yakhe ithe xaxa. Ingakho silana sizama ukuthi simbungaze ngoba sinenhlanhla ukuthi siphile naye isikhathi eside kangaka futhi usazophila. Ngimbona lapha kimi sehlanza inhliziyo yami. Umbona phi wena? Umbona lapha kimi sehlanza inhliziyo. Bona phi wena? Umbona phi wena? Umbona phi wena? Futhi bathi ngiyabonga, ngiyanibonga nokho ngoba I smile, akho ngisho yedwa nje ongenaso ismile. Akekho nje. Bahle abantu bayismile, Nkosi yami. Okay, ngingathatha isikhathi nje, ngizoneza ubhuti 1 minute, 1 minute, wait, 1 minute. Vag ngesibhuku. Linda. Iminute bakithi, meke ngizomphuca imakhi kulezi nsuku, uphucwe namamakhi. Hayi, kusobona phela. Hayi, bengicela nje ukumukela nazi indlela zikaJehova. Amen. Ukunyathela kwazo egcekeni lakho kusengeyinto encane. Ngabe-ke sike inyathele nemukelekile-ke guys, yes. Thank you. Siyabonga ke, siyabonga kakhulu. Hayi, ngingahlala-ke nomne wethu, ngingahlala, ngiyazwana labanjeni. Yini kanjani bathu? Oh, sizodlulela. Konke konke. Ngenzela uncedo Imana, ayibo, Inkosi, ngenzele. One, two, sanibonani. Ngokukhulu ukuyithoba ngifisa ukubingelela umndeni wakaMdletshe, ihlobo zonke, egameni likaJesu. Amen. Ngicela ukumangala ngoba ngazi mic yami inayo. Amen. Mama, ngibonga leli thuba lokukubonga usaphila. Izimo bezikhona endleleni, kepha kawuzange waphela amandla. Indlela yekukhanyeni ngiyayibona. Ngibonga kuwe, mama. Dak, cela buke mina. Amen. Ithi indlela yekukhanyeni ngiyayibona. Ngibonga kuwe, mama. Indlela yekukhanyeni ngiyayibona. Sibonga kuwe, mama. Nathi samazukulu sithi khule gogo wethu. uNkulunkulu emuhle njalo, kuhle njalo. Amagalelo wakho siyawabona, bazali bethu. Ngakho sithi khula gogo wethu. We wanna say happy birthday to you. uNkulunkulu akubusise endleleni yakho yo. Happy birthday to you. Kabe nawe njalo endleleni yakho yo. Ah. Nami njengobhuti omdala walekhaya ngithi khula mama wami. Ububele bakho mama ngiyakubona. Nathi samadodakazi sithi siyakuthanda mama. Ubukhulu bakho sibubonile mama wethu. Imfundiso zakho zihlele enhliziyweni zethu ma. Konke lokhu mama sikwenza ngothando. Noma uba besengekho mama, wena wamalela nathi. Lapho izimvula zifika mama, ngaze walilahla ithemba. Wanna say happy birthday to you. Happy birthday to you. Hallelujah. Ngenxa yesikhathi kunento encane nje engifisa ukuyidlulisa. Umndeni wala ekhaya unama album ami. Bawu-4 abantu bala ekhaya kodwa bathenga umsebenzi wami bonke. Boba 4 amen. So ukuma kwami la ekhaya nami ngithi nje uNkulunkulu anibusise. Ngicela nje wena ongangazi ke ngizodlala nje just one song. Ye-title album yami ebonakala nalapha ku One Gospel. Amen. Mase ngihlala phansi. Ngithintela bese lapho.